Khuluma indaba zombuso wezulu before siyolala. Sikhuluma indaba zombuso wezulu. Umbuso wasemhlabeni ungumbuso ophelayo. Oh Jesus. Buka ukuthi lokho kuyafakazelana. Umbuso we-National Party wamabhunu aphatha cabanga ukuthi koze kube ngunaphakade. Kodwa kwafika isikhathi ngoba uNkulunkulu wesikhathi. Amen. Namhlanje uyihistory nombuso ufunda ngawo kwihistory. Amen. Neminye khona imibuso ngiyakutshela imfihlakalo izodlula. Kodwa khona umbuso that will stand. Hallelujah. Jesus. Forever. Jesus. Umbuso kaKristu Jesu. Sizontshela mahala. Sizucela mali yenu. Amen. Sizontshela nje free of charge. Siza kule ndawo ngeindleko zethu ngoba uNkulunkulu ulithandile. Uyithandile le ndawo uNkulunkulu. Ake siyeke ukuthi uthande le ndawo sibuke wena. uNkulunkulu ukuthandile. Nami ngenzelwa umusa. Umusa is something that you do not deserve. Uyenzelwe ungayideserve. Wenzelwe into enhle wena wenza kabi. Nkosi yami. Imina lona. Kwakungekho kuhle ngangikwenza. Bangisusa unyawo. Bangilisusa kabi. Ngingena uNkulunkulu. Ngihluphekile emhlabeni. Ngingaziboni ukuthi ngihluphekile. Kodwa kwafika uJesu. Amen. Wangikhulula. Saguquka. Yebo Izinto. kwafika uJesu. Wangikhulula. Saguquka. Solo izinto. Saguquka. Saguquka. Yebo izinto. Saguquka. Yebo izinto. Ayisaguquka. Isoni sabizwa ngolungileyo. Nkosi yami. I am Yes. as I'm standing before you. Yeah. I am the righteousness of God. Hallelujah. Ngiwukulunga kukaNkulunkulu. Yes. Ngisemhlabeni. Why? Yini engenze ngawukulunga? It is because uJesu waba isono Hallelujah. ngenxa yami Jesus. ukuze mina ngibe ukulunga. Yeah. Amen. Jesus. Angikutshele nje lemfihlakalo ukuthi uma ungekasindiswa uhlezi etilongweni ewide open. Oh my God. Uhlezi ejele eligqekezwe iminyango ivulekile. Uyihlalele wena ngoba ingqondo ithi mina ngiyibhantinti. Nkosi yami. Mina ngisiboshwa. Mina ngiyisoni. Kodwa ijele ohleli kulo iminyango ithe gengelezi. Jesus. Ngoba uJesu Jesus. njengasokhumbula nje Friday lo esiya kuwo uJesu wasikhulula.
ngegazi lakhe sathengwa ngenani elikhulu. Oh, Amen. Jesus. Lalingekho igolide lalingabekwa phansi kuthengwa impilo yethu. Kodwa uNkulunkulu uqobo wasinikela yena ukuba sihlenge ngegazi lakhe. Yeah. Selehlulekile leyimbuzi nelamathole neleyinkunzi Jesus. kwavela igazi. Amen. Hallelujah. Elizokwenza umsebenzi once and for all. Oh, yes. Glory to Jesus. Ngithi-ke ngenzela umusa umfana wakheSwa Sibongo ngasindiswa. Sindiswa kwami kwadingeka ukuthi ngivume ukuthi Jesu ngiyakuvumela, ngiyakunika inhliziyo. Ngoba konakele nje emhlabeni umhlaba upside down indaba isenhlizweni. Kudutshulwana nje kuyantshotshelwana kuyaginsiziswa kwenziwa yonke into kuyagqekezwa konakele inhliziyo. Yeah. Bangalungi inhliziyo. Jesus. Manje khona umuntu owaziyo ukuthi konakelephi kumuntu. Konakele nuku iperfume emnandi. Ethi mayidlula ukuthi mphafu. Iperfume emnandi kodwa konakele. Ngoba uma inhliziyo engalunganga konakele kumuntu. Uzindla kambe hamba. Uzindla kambelele. Uzindla kambe semsebenzini. Angabe sebenza kwinkampani edayisa ubhontshisi. Ucabanga indlela yokutshontsha ubhontshisi enkampani ayikho enye into. Uvuka ekuseni nje uzindla ngokuthi ngingawukhipha kanjani ubhontshisi. Ngoba inhliziyo yonakele omunye ucabanga kwamakhelwane. Ngingawubhidliza kanjani umuzi wakamakhelwane. Amen. Konakelephi? Inhliziyo. Mawungayivula nje inhliziyo uvulela uJesu. Nengoma esazihlabelele ezazithi vula inhliziyo kukhona oqothayo. Vula inhliziyo musuyivala. Vula inhliziyo kukhona oqothayo. Vulela uJesu vulele angene. Lalela inhliziyo nomnyango. Inhliziyo inomnyango. Uthi amagqubu lawa angene enhlizweni angene kanjani? Ngoba awuzalwanga unalamagqubu nawo. Inomnyango. Wena ovula umnyango kungena amagqubu. Wena ovula umnyango ongena inzondo. Amen. Manje wona lo mnyango okwazi ukungena amagqubu, same door angena ngayo uJesu. Wena nje okwakho ukuvula kuphela. Amen. Ukwenzani? Ngoba uyakwazi ukuyilokha inhliziyo. Ushaya ilokha enkulu isikhele emkhiyo gaxa. Bayazi abake baboshwe. Uma sokuvulwa lapha kovula noma ufakwa phakathi uphendulwa kabili ukhiyo. Manje ungayilokhi inhliziyo. Yabona ngakuhlatshelelwa nje kugqunywa kushaya izandla usizama ukuthambisa inhliziyo. La sifuna ukuya khona isenhlizweni. Siyayinyakazisa nje siyifaka oyela siyayithambisa.
Vuma phela nawe mfowethu usebenza kanye nathi. Ukwenzani? Ukukhriza inhliziyo. Ithamba. Bafowethu. Cela ukunitshela ke sizofunda izwi isihlukane ukuthi umuntu ome phakathi kwenu akekho phakathi kwenu. Umuntu ome phakathi kwenu usezulwini. Ngizile nje ngehla ngekheshi la ngezulwini ukunishumayela kimi bese ngiyaphinda ngohlala khona ngoba la uJesu ekhona thina sikhona. Futhi njengasidla nje noJesu la. Amen. Ngoba asihlukani naye. Asiculi nje into esingayazi. Yazi ucula into ongayazi. Sake sacula onoyana into esasingayizwa ukuthi ithini. Sithi noyana phezulu. Singezwa kanti uyabuza ukuthi uyoyana phezulu. Una nje thina sinoyanazisa nje singezwa. Lo Jesu lo naye uJesu sihlala naye uJesu silala naye siphinde sivuke naye. Yes, la sikhona naye ukhona. Amen. Ingakho sivula ithuba lokuthi umuntu ongalali ohlushwa izinto ekhaya akeze. Ngoba uJesu khona. Siphosha inkinga ngoJesu. Asingeke sikunike amanzi. Lawa awophuza. Ngeke sikuchele ngamanzi. Ayokhinya amadimoni uchelwe ngamanzi. Ngeke sigcobe oyela. Gama lika Jesu. Siphethe igama oba likho elinye igama elinikiwe ebantwini abangasinda ngalo. Gama lika Jesu. Yabo into yethu simple and straightforward. No complications. Amen. Simple into yethu. Bathini laba bantu babebuza batshela ukuthi bathi uJesu uyasindisa uqedile. Hallelujah. Ayikho enye edlula leyo. Bathi uJesu saves. Bathi akabali nokuthi sowone kangakanani akanama record lapho ekubalela khona umuza nje uvula izandla. Awusilethi indoda eyafa ivula izandla. Amen. Silethi indoda ethe kuMatthew 11:28 zanini kimi nina nonke elisindwayo nelikhatheleyo mina I will give you rest. Awufethu awufuna ukuphumula. Uyazi labantu laba abamvulele ezinye ama benefits eza nawo is joy. Into abantu abangenayo udingeka kuze kuphuzwe izinto ezithize ukuze kube ngathi kubuya injabulo. Abanayo ngoba injabulo iza ngoJesu. Enye into ezanayo uJesu empilweni yakho peace. Ungayithenga phi? Dayisa kusiphi isitolo peace. Ube ne peace umsebenzi ungekho. Peace. Hallelujah. Uzokuthi ayi kwamnandi umsebenzi ungekho. Until oprovider yowulethe. Ngiyambonga uNkulunkulu mina ukuthi ngisokolile ngingasindiswanga.
awufuna umsebenzi kangawuthola nganele ngasindiswa kwavuleka amasango. Ngiyambonga umsebenzi engikuwo namhlanje ngawuthola ngoJesu. Uba bebengangishuthi khona izinto bengizozidemonstrate manje ngizosuke ngivele phesheya kwezilwandle ngeke ngikwenze. Kodwa ake nifunde siyadlula nifunde Romans chapter 6 verse 23. Amen. Izulu ikhaya lami. Oh Jesu. I don't doubt indaba yezulu. I am going there. Oh my God. In fact, I am already there. Hey, Jesus. Ngoba la emhlabeni ngiphila impilo yali. Kwamangalo omunye ngiyadlula nje sithe Romans 6 verse 23. Lapha eMega City ngisanda kushadelwa 2011. Ngiyaphuma ke ngeMega City lapha kwaSpa. Ngithenge engithengayo bese ngithi angiphathele isithandwa sami uchocolate. Nguthatha uchocolate ngikubambe ngesandla kanje. Nezinye izinto zifake ku basket. Mangifike ethilini ngifike ngichitha izinto eziku basket ngikhohlwe ile chocolate. Bashaya impahla ngiswipe ikhadi phuma islip ngiye kuma security a-check ngidlule. Mangizovula imoto sengaphandle kuma parkings kusho ukuthi ngifuna uyivula ngalesandla esino chocolate. Mangithi no angikhokhelanga no chocolate. Ngizama ukuveza ukuthi siphila impilo yakezulwini sisemhlabeni. Hawu angikhokhelanga ukhohliwe nama security akazange abone sengisemotweni. Jika ngibona ngekwintombazane bengishayela thela obengishayela impahla ngithi sisi Jesus. ngikhohlwe uchocolate. Oh my God. Buse sandleni sami awushayanga sisi. Athi usisi yini uvinjwe ama security? Ngithi mina cha ngibone sengisemotweni. Uthi pho ufunani la? Pho uzokwenza. Oh my God. Ngithi mina sisi ngizokhokhela uchocolate. Wathi angiyazi ke le impilo yakezulwini Sibe sina. sisemhlabeni. Oh yes. Amen. Funda. Oh my God. Ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. Kodwa isipho. Oh Jesus. Isipho. Ukhona into okudingeka uyikhokhe. Cha. Mawunikwe igift. Isipho. Free gift. Kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi. Lithi le maliqala lapha lithi the wages of sin is death. Elinye lithi sin pays its wage, death. Yes. Sin pays. Yabona abantu abasezonweni balindele ipayday. Hey, Nkosi yami. Because lithi iBhayibheli fund Ngokuba inkokhelo yesono ingukufa. isono siyakhokha. Oh my God. Asiyenzi mistake isono.
ukuthi ngisidle singangikhokheli. Akwenzeki. Ay, Sin pays. And ukukhokha kwesono akusikona ukuthi ngibe crippled. Ngihambe kanje. Akusikhona ukuthi ngiyovalelwa ejele ngigwetshwe life sentence. That is not the wages. ay, Jesus. Isono masikhokha. Yo. Sikhokha ngokufa. Oh, Jesus. Inkokhelo yesono ingukufa. Kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. lokuphila okuphakade kufihlwe. Ayishoni bafowethu. Kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu. If you want everlasting life, Jesus. Yeah. uJesu qoma. Kade uqoma izinto ezingakuniki lutho. Kodwa sizoqomisa into ezokhahlela ama dividends. Hey. Uhamba uhlabelela ingoma, uvuke ekuseni uhlabelela ingoma. Hayi nokuqumbe ekuseni, ukuqumbe ekuseni noma uhlangana nomuntu epassage sawubona. Qumbe ekuseni. Tolito ezokunika ukuphila. Tolito ezokunika intokozo. Jesus. Tolito ezokunika peace. Peace. Oh, Jesus. Ikunika peace nabantu. Ikunika peace noNkulunkulu. Angithi isiphambano seyicross. Angithi. Amen. Njengoba isiphambano seyicross. Sisho i-relationship le horizontal pole. Isho i-relationship phakathi kwami nabantu. Le vertical isho i-relationship phakathi kwami noThixo. Awukwazi ukuba ne-relationship noNkulunkulu ingekho i-relationship nabantu. I-cross izosidalela izinto ezintsha ukuba sibe nokuthula nabantu. Sibe nokuthula noNkulunkulu. Besidlula ke lapho ukuthi isono iyezi payday. Kodwa thina sifike ipayday ingekafiki. Sizodisturb ipayday yesono. Ukuthi ayingafiki ngegama likaJesu. Ayingafiki ipayday kuwe. Usufikile la ithende. Because sin pays its wage, death. Asivaleke ngalama verse awu2. Uzongifundela uMshumayeli chapter 11 verse 3, ungifundele uJohn chapter 10 verse 10. UMshumayeli chapter 11 verse 3, noJohane chapter 10 verse 10. Ukukhumula lebhantshi. Siyakunika iblessing ye-presence yakho kule nkonzo. Noma ungekamamukeli uJesu, but iblessing yokufika. Yes. Oh my God. Siyakunika Oh my ngegama God. likaJesu. Jesus.
Umshumayeli chapter 11 verse 3. Yes. Uma amafu egcwele imvula ayayithulula emhlabeni, futhi uma kuwa umuthi ngaseningizimu noma ngasenyakatho, endaweni lapho uwa khona umuthi uyakuba lapho. Amen. Amen. Sina lapho. John chapter 10 verse 10. Isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa, mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho kuchichime. Amen. Baba busisa izwi lakho ngoJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Sivala ngalendlela bafowethu sibuyela emakhaya. uJohn uthi sela alizi ngaphandle kwesizathu. Isela liza ngesizathu. Isizathu sokuqala is to steal. Lizokweba. Isela. Isizathu sesibili is to kill. Yeah. Lizobulala. Isizathu sesithathu is to destroy. Libhubhise. Isela. Ubani isela? Satan. Ubani isela? Abanye libakhiphe ezindlini emakuba basahlala emakuba. Isela. Enye into efikela intshontshe isela ipeace. Phela ungena peace. Yeah. Lifikela intshontshe nejoy. Ijoy ungabi nayo. Nkosi yami. Injabulo ungabi nayo. Injabulo yakho fanele sibeke into oqala phambi kwakho Nkosi yami. ukuze ingathi yabuya ke injabulo. Mangekho lutho awunalutho. Nkosi yami. Isela lifikela intshontshe izinto ezibalulekile empilweni yomuntu. Ntshontshe joy, ntshontshe peace, ntshontshe happiness. Selintshontshe liyabulala. Lifana nesono. Lihamba ikhompanyoni yalo isela isono. Ngoba kukhona izinto ezicommon phakathi kwesela nesono. Isono comes to kill. Wages of sin is death. Isela nalo lizobulala. Okugcina li destroy. Amen. Hey. Kodwa kukhona indoda la selifikile isela okuthiwa kepha mina awuyifunde le kepha mina 10:10 Isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa, mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho kuchichime. ubani lo othi kepha mina ngokujwayelekile isela lifika kuqala ngokujwayelekile. Ngifuna ukuthi ngidlula kule ndaba umuntu uyabangwa. Yeah. Yabona wena uyaliwa ngawe. Ayibangwa into engabalulekile. Wakwazi ukuthi makunombango khona into ebalulekile bayayifuna laba nalaba bayayifuna. Ubangwa wena uyabangwa. Ubangwa abantu ababili. Ubangwa isela. Ubangwa uJesu. Isela likufunela ukuthi lintshontshe
Jesus. likubulale, likubhubhise. uJesu ukufunela ukuthi ube nokuphila, ube nakho ukuchithime. Yes. Jesus. Manje silekelele ntambama, Nkosi yami. silekelele ntambama, silekelele ngoba uJesu uyakufuna ngapha, Hey. nesela liyakufuna ngapha. Silekelele ntambama, mawulula isandla usilulele eseleni lizokuzuza isela. Nkosi Jesu. Kodwa mawulula isandla usilulela ngakuJesu, Yes. life eternal is for you. Philo phakade. Amen. Uyabona masithi ofuna uJesu sicela ukubona isandla. Uyazi isandla sithi mawugwiliza umuka nolwandle lapha ya. Abanye abantu baye bayitshela ukuthi usaright kanti ususenkingeni. Kodwa mawubonakala ungathi uyacwila uthi isandla. Isandla siyakhuluma. Yeah. Sithi I need help. Jesus. Manje mawuphakamisa isandla usiphakamisela phezulu, Oh. uyakhuluma kuNkulunkulu Yes. uthi I need help. Bese uJesu Hey. efika there and there Nkosi yami. akuphule Hallelujah. esandleni sesela Jesus. elifuna ukukubulala, elifuna ukukutshontsha, Jesus. elifuna ukukubhubhisa. Uphume etendeni ufree. Uphume etendeni ufree. Uzwe futhi nawe ungatshelwa umshumayeli, uzizwele wena ukuthi ngaphila. Oh Jesu. Hayi Nkosi yami. Ucabanga ukuthi sijuluka phambi kwenu nje namhlanje indaba. Sazizwela thina ukuthi yehlinhlelele enhlizweni yami, yehlinhlelele enhlizweni yami, kathola isimanga sevangeli, kathola umadili wevangeli, yehlinhlelele enhlizweni yami. Glory to Jesus. Nenhlekelele ifuna inhliziyo. Nothing else. Funa inhliziyo. Wathi omunye mangathi asicimezeni sonke la ithinde sicishe ugesi bemnyama, bese sithi yilona loyo akeze nenhliziyo yakhe afika ibekela. Ibekela. Sizikhiphe sonke, Yey Nkosi sizibekela yami. inhliziyo zethu, bese sithi hlalani phansi. Umuntu nomuntu Umuntu ayilapha. ahamba ohlala phansi, bese sithi khanyisa Yebo. ilight, Nkosi uthi yami. qhaqa. Yey. Sithi akeze umuntu nomuntu azothatha inhliziyo Yeah. khona bangayiphika ezabo sezivele obani abangeza abantu athi ayakuyona eyami. Siletha umuntu ozolapha Yes, Nkosi yami. inhliziyo. Awu Jesu. Amen. Amen. Bese faka bafowethu, uyazi sonke iningi lethu sihlezi la sinemshwalense Yeah. Noma singcwabisana. Nkosi yami. ukuthi makwenzeka sicisha akwazi lo ukuthathwa yobekwa ngesizotha. Kodwa inkinga asim-insuranga Oh Jesu. lo lophu ohlala kulo. Hey, Jesus. Umephuma lo ohlala kulo akana insurance. Uyaphi? Nkosi yami Jesu. Uyaphi?
Nkosi yami. Insurance yalongabonwa yilongabona. Amen. Ilo simshumayela ningamboni. Sithi uyena umshwalensi wakho wena ongabona. Ngoba lobonwayo ukhona isikhashana uyobona phansi emathuneni. Lo ongabonwa ukhona ingunaphakade. Umfanekiso kaNkulunkulu. uNkulunkulu ongabonwa. Udala umuntu ongabonwa. uNkulunkulu ongapheli. Udala umuntu ongapheli. Ayiphuma nomuntu. Noma ngabe uyelahlweni uyojeziswa khona kodwa akapheli. Uyozwa ubuhlungu hayi kodwa bafowethu. Hayi bekwazeka bekufanele ke sifasteni noma 100 days. Kodwa Jesu. Sithandaze uNkulunkulu. Siyojika iplan kaNkulunkulu. Ngoba iplan kaNkulunkulu ithi ofe ngaphendukanga uya ehlushweni ingunaphakade. Mhlambe sithandaze soshintsha iplan. Sithi ongenani inkosi akahlushwe ke noma u10 years. Nkosi yami ngabe ngunaphakade. Kuthi after 10 years umkhiphe. Leyo ukuthi ingunaphakade. Hayi bafowethu inzima. Jesu. Hayi inzima bafowethu. Jesu. Oh my God. Inzima. Kodwa futhi naye mnandi. Oh my God. Ophendukile futhi. Yeah. Naye uye kuphileni. Ngunaphakade. Ngunaphakade. Amen. Jesus. Choose mazikhethele. Nkosi yami. Awubeke esikalini lezi zinto zoyithuba. Uma ngingaphenduki ngizozuza. Mangiphenduka ngizolahlana. Jesu. Amen. Jesus. Oh Jesus. Jesu. Yeah. Kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singokuphila okuphakade kuKristu Jesu Nkosi. Mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho kuchithile. Amen. Undaleli ke sivale. Umuntu uyabangwa. Sabe sahamba ezinye indawo. La sasitshelwa khona ukuthi uyabangwa. Okay. Kodwa uNkulunkulu wayengekho kulabantu abakubangayo. Mhlawumbe nayo leyo nkinga uhleli lapha phakathi kwethu bayakubanga. Azilungi izinto zakho uma uhamba uthi uyohlola uyabangwa. Kodwa akekho uNkulunkulu kulabantu abakubangayo. Namhlanje sizokuvezela uNkulunkulu onesikhwele ngempilo yakho. Naye uyakubanga. Naye uyakufuna. Ufuna ukukusindisa. Akunika ukuphila. Hayi okutemporary. Okuphakade. Amen. Funda ke sivale. Shumayeli 11 verse 3. Uma amafu egcwele imvula ayayithulula emhlabeni. Futhi uma kuwa umuthi ngaseningizimu noma ngasenyakatho. Ibambeke ba. Uma kuwa umuthi ngilapho. Amen. Ngaseningizimu noma ngasenyakatho. Yes. Endaweni lapho uwa khona umuthi uyakuba lapho. Jesus. Khona lesingisi. Uma kuwa umuthi. Ecclesiastes chapter 11 verse 3. Verse 3. If clouds are full of water, they pour rain on the earth.
whether a tree falls into the south or to the north, in the place where it falls, it will lie. In the place where the tree falls, Amen. it will lie there. Nkosi yami. Yes. Ma umuthi uwa, Ya, na ubheke khona Jesu. we are moving trees. Umuthi wena ohamba. Nkosi yami. Fanele uthele iy'thelo, imithi khona imithi yamakhiwane, khona imithi yamapentshisi, imithi yathela iy'thelo. Udliwe iy'thelo emithini, eminye iveza ameva, eminye amakhakhasi. Umuthi wena ohambayo. 2, umuthi wena otshekile. It's either utshekele ngase north Hey Jesu. noma utshekele ngase south. Ngiyabathanda abafana. Abafana bayashesha ukuyiveza into noma icashile. Okay. Ubathole behamba kanti. Okay. Ubone ukuthi umfana utshekile. Oh my God. Glory to Jesus. Amen. Noma ungahamba ushaya high heel, uphathe ipasi yakho, uhamba uqonde, kuhamba umuntu otshekile. Ay Jesu. It's either utshekele ngase south noma utshekele ngase north. Awu Nkosi yami. Uhamba nje utshekile. Kufika imvuselelo nje. Oza gijima, oza. Oh, gijima. No. Phela le. Tshekela ngapha. Ya. No. Kufika imvuselelo. Kwaphi lo mfana ubayigama lakho. Wowam! Imfika utshekile. Utshekele ngasesokweni. Iyafika imvuselelo. Izomshintsha ukuba tshekela ngapha. Jesus. Hallelujah. Hlala phansi. Mighty Jesus. Kuthi owam kufika usuku lokufa. Lokufika utshekele endaweni right. Ngoba uba umuthi uwa noma inasenyakatho noma inaseningizimu la uwele khona uya kuba lapho ke ujike usuwile. Awu. Hey. Jesus. Awukwazi ukujika usuwile. Usulele phansi. Uyawujika ukuthi hayi awungabi la uwele ngakhona ube ngapha. Awukwazi. Oh. Awukwazi ukuphendula umuntu esefile. Umuntu uphenduke engakafi. Oh my God. Mayike wafa uyakuba lapho ewele ngakhona. Oh Jesu. Zimbili indawo la bantu bewela khona mabefa. Oh my God. Uthi ungekaphumi umphefumulo sekubonakala esibhedlela efakwa ama-oxygen wagaxa zonke izinto ubonakala ukuthi ithemba liyaphela. Ugijima ingelosi zesela zigijime zizomeduzane. Ugijima ingelosi zikaNkulunkulu zigijime zizomeduzane. Jesus. Hayi. Uyena lo muntu ozodecide ukuthi ngiwela ngakuphi. Oh Jesus. I-decision yakho. Ngoba mangayona yakho i-decision abantu bayosola uNkulunkulu bezulwini. Bathi ambanga i-decision yami. Jesus.
Oh my God. Waze kwashunyayelwa Thatha kaphili. decision. Oh my God. Unengqondo nje uyinikelwe kona lokho ukuthi uthathe isinqumo. Thatha isinqumo. Umuntu uphila kanjani? Phila kanjani? Phila nje. Nathi sake saphila nje. Sizibone sesivuka la besingakaze siplane ukuvuka khona. Ubone kuseni ukuthi hayibo ngivuka la. Aplananga uvuka. Nkosi yami. Ngivuka la. Kokunye uhwithize wahwithiza uvuka uthi mawubheka lo muntu. Ngibe ngidonso yini? Phuma kude kodwa ngomusa. Sizothi uJesu uyasindisa. Jesus. Izono ziyaxolelwa. Nendaba kuyona yesonto. Baningi basemasontweni abayikhulumi indaba yokuxolelwa kwezono. Jesus. Basonta qha. Hey, Bawuthi izono ziyaxolelwa. Hawu bakhuluma indaba enkulu kangaka mntanami. Sesingaka nje sigugile mntanami. Sigugile mntanami siyazama. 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 uJesu akasami uyayifolela zonke. amen. Kungasali ngisho esisodwa. Jesus. Oh yes, Lord. Simithe etshekile. Nami ngangitshelele ngapha. Kodwa kwafika ivangeli. Lathi uJesu angakwenzela umusa. Ngaphaka ngathi I need help. Lafika izulu langitshekisela ngapha. Manje mangifa ngiyokuba la ngiwele ngakhona. Hey, Nkosi yami. Sorry, Paul. Paul. Yeah. Amen. Amen. Anginavalo ngoba impilo yami ishintshile. I-direction ishintshile. Amen. Lalela ke ngivana. Niyazi ukuphenduka yini? Yeah. Niyakwazi ukuphenduka. Niyakwazi ukuphenduka. Nika nibona amasotsha namaphoyisa amayi-3. Hamba uthi left. Bese to about 10. 1, 2, 3 left. Abe mashe ebhekele kwashaywa icommand ethi roundabout 10. Baphenduka babheka the opposite direction. Jesus. Ay, Jesus. Sizothi shay roundabout 10. Jesus. Hey. Before yolala ebusuku shay roundabout 10. Ay, bo. Kwenzenjani? Phenduka Ithuba lisakhona. sakhanya nethuba lisakhona ngoba awazi kusasa liphatheleni. Nkosi yami. Uyitshela ukuthi ukhona nakusasa you don't know. Awu, Nkosi yami. Lemvuselelo ilethelwe wena special ukuthi ngoba ulazi kusasa. Oh, Jesu. Decide manje. Amen. Hey, Nkosi yami. Ungabi labantu. Phuma kule group. Abantu abahamba imlindelo. Bahlabelela kamnandi lapha emlindelweni. Kuthiwa ekhaya yezulwini kune sithembiso vuma usindiswe. Ayibo vuma wenzeni? Usindiswe. Ayibo kanti ayinchallenge esishumayelayo. Vuma wenzeni? Usindiswe. Hlabelela amakholo amadala kodwa wasindiswanga. Hey, Jesus. Futhi awafuni ukusindiswa. Hey, Nkosi yami. Ay, Awuke wasindiswa bangaxosha nasekhaya. Jesus. Hey. Cela sithanda.
Yeah, Nkosi yami. Awumfowethu akuyihlolo utshekele ngakiphi. Hayi oyihlolo mfowethu. Utshekele ngakiphi. Jesu Nkosi yami. Mangathi ilambu liyacisha manje. Ithini into yakho? Ithini istory sakho? Oh Jesu. Sizokuthatha sokufaka 17. That is guaranteed for sure. Kodwa ithini into yakho? Oh Jesu. Ithini into yakho mfowethu? My God. Cela sithandaze. Thank you Jesus. Nasi isipho somusa sikaNkulunkulu. Sengokuphila okuphakade kuKristu Jesu Nkosi. Phakade ngicela usithandazele mfowethu. Oh. Isipho somusa. Wena osomthathile uJesu ungasabheka emuva. Bangadiscourage, bakhona abazokuthi nathi basidiscourage. Bethi into ka 2 weeks leyizophela. Uphela 2 weeks bathi into ka 1 month izophela. Uphela 1 month bathi 6 months. Uphela 6 months bathi unyaka. Uphela unyaka sihlangane nabathi awufethu ungibeke. Okay. Sebesho kanjalo manje bathi mfowethu ungibeke. Ngoba bayabona ukuthi ayipheli lento. Isithathe ukuthi ipheli ihamba ngamanzi. Haleluya. Nanga amandla okuphuma ebugqilini besono. Nanga amandla. Sathi uzama ukudubulunja ngamandla akho akuphumeki. Nanga amandla. Glory to Jesus. Asivala amehlo sesiyathandaza ngegama lika Jesu. Haleluya. Nasi isipho somusa esiwuphila okuphakade kuKristu Jesu. Asivala amehlo sesiyathandaza. Uyazazi ukuthi utshekele ngakuphi. Umuntu ozaziyo uwe. Haleluya. Asivala amehlo sithandaze. Ulizwi likaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu manilizwi izwi lami. Ningazenzi likhuni inhliziyo zenu. Namhlanje ebusuku besingathandaza nawe. Unikele impilo yakho kuJesu. Uthathe isipho somusa esiwuphila okuphakade kuKristu Jesu. Sesiyathandaza. Sivalile amehlo lapho khona. Cela uphakamise isandla sakho. Sithandaze kanye nawe. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anibusise. Khona yini omunye osele ithuba lokuNkulunkulu akwenzela umusa nawe ngegama lika Jesu. Isipho somusa siuphila okuphakade kuKristu Jesu. Sesiyathandaza. Ubungayincenga nawe yakhe inhliziyo. Ungayenzi likhuni. Uvula umnyango wenhliziyo yakho. uJesu angene. Sesiyathandaza. Khona yini omunye osele nalithuba lokuhlangana noJesu. Nalithuba lokukhululwa. uNkulunkulu akubusise. Oh my God. Nalithuba lokuhlengwa nokuxolelwa kwezono. Sesiyathandaza. Sesiyathandaza. Silinde wena ukubuncenga inhliziyo yakho. Uyincengisise namhlanje ebusuku. Ukuba ivuma uJesu. Ngoba ithuba lakho limanje Oh Jesus. lokuhlangana noJesu. Yeah.
khona inomunye osele Jesus. uNkulunkulu ufuna ukumenzela umusa Oh my God. sithandaze kanye naye sesiyathandaza kokhelo yesono kufa isono sikhokha ngokufa kodwa khona isipho somusa My God. esiphilo phakade Thank you, uKristu Jesu ela sime ngenyawo thina siphakamisa izandla Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. sesizothandaza Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. nawe ncenga inhliziyo yakho Oh my God. sifuna ukuthandaza nawe Thank namhlanje you, Jesus. Yes, Lord. uNkulunkulu anibusise khona inomunye osele Thank you, Jesus. nalithuba lokuhlangana noJesu Oh my God. haleluya Thank you, Jesus. haleluya Mighty Jesus. Thank you, Jesus. sesiyathandaza Jesus, yes, Lord. My God. siyacela nithethe istep esilandelayo nize ngaphambili sithandaze kanye nani Oh, yes, Lord. Oh, Hallelujah. thank you, Jesus. haleluya Thank you, Lord uNkulunkulu Jesus. anibusise niseza uNkulunkulu anibusise niseza Oh, Jesus. sikulindile nawe ngoba uJesu uthanda bonke abantu basindiswe mayethi bonke ubala nawe Oh, my Lord. umethi uthanda bonke abantu basindiswe ubala nawe Oh, kodwa namhlanje ubungakhetha Nkosi yami. ngoba uNkulunkulu umnikeza amandla okukhetha Jesus. zibekiwe indlela zambili Oh, my God. Thank you. nomutho wayo awuwele endaweni zombili Yeah. Jesus. sesiyathandaza Oh, Jesus. nalithuba lokusindiswa Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. mhlambe sikuncenga ngokugcina ngci Nkosi yami. akekho omunye umuntu oyobuye uzwizwi lakhe elincenga My God. ayikho enye intshumayelo obuye uyizwe Hey, Nkosi yami. Jesus. akekho omunye umuntu obuye kumele ekutshele ngoJesu My God. mhlawumbe uzokugcina ngoJesu Hey. Jesus. sesiyathandaza ungeza sithandaze nawe Oh, my God. isango lakhona lisavulekile isango uJesu sesiyathandaza Thank you, Jesus. Oh, my God. elazivala amehlo sisho lomthandazo Jesus. Nkosi uJesu Oh, Jesus. ngiyabonga ilizwi lakho ngiyavuma ngomlomo wami ngiyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu Kristu inkosi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo hlanza inhliziyo yami kusuka namhlanje sengiyisidalwa esisha uKristu Jesu okudala kuyadlula beka sekuvela okusha cela ukuthandaza siyabonga baba wethu ongcwele Oh, my God. egameni lika Jesu Kristu ophilayo izwi lakho Nkosi Oh, my God. othi njengemvula yehla Yes. yona engabuyele emuva ingawunethisanga umhlaba linjalo izwi lakhe liphuma emlonyeni wakho Oh, my God. alibuyele emuva lilambatha lingawenzanga umsebenzi olithumele wona siyabonga namhlanje ebusuku uNkulunkulu wethu ongcwele othi limbewe ngagugiyo sibonga Nkosi ukuthi liwele emhlabathini evundileyo egameni lika Jesu
nabankosi abantwana bakho sibanikela kuwe Oh, my Jesus. kusuka namhlanje Yes, Lord. banethemba elisha Yes, egameni likaJesu. my God. Imithwalo bebeyithwele kusuka namhlanje bathuliwe yona Igama likaJesu. ngegama likaJesu. Yes, Lord. Obekubahlula kusuka namhlanje bakunqobile Igama likaJesu. ngoba bazelwe izwi lakho Yes. egameni likaJesu. Sikunika udumo uNkulunkulu wethu ongcwele nangenceki yakho Mighty Jesus. oyisebenzisile namhlanje ukuzwakalisa Igama likaJesu. okuthandekayo kuwe Igama likaJesu. yendalo yonke egameni likaJesu waseNazaretha. Sikunika udumo uNkulunkulu wethu ongcwele, lukufanele izibongo zonke zikufanele. Babusisa ubagcina ubalonde ubabiyele egameni likaJesu waseNazaretha. Sikunika udumo ngoJesu Kristu inkosi yethu, amen. Siyabonga kakhulu Oh, uNkulunkulu anibusise. thank you, Lord. Cela ababudlamini sibabeke izandla Yeah, igama likaJesu. ngegama likaJesu, Mighty Jesus. ngegama likaJesu. Emva kwabo sizovula nethuba lokuthandazela abagulayo baphume bephilisiwe ngegama likaJesu. Hallelujah. Mighty In the mighty name of Thank Jesus. you, Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus.